Ngibingelele mndeni wakithi e-South Africa. Ubonga lo kaMkhize bafowethu. Sesiside isikhathi nginigcinile bafowethu ngokuba busy. Bafowethu sibhalelwe uZama la. uZama Dlamini unenkinga bafowethu. Unenkinga kushuthi khona umfana abejola naye. Ngendlela asho ngayo khona umfana abejola naye. Kwaney'nkinga ney'thize bagcina behlukana nomfana. Kodwa-ke ngizothanda ukuthi uZama kube uyena ozoshola iy'nkinga zakhe bafowethu ngoba mhlawumbe ngizosuke ngibeke ngendlela engesilona iqiniso mina. Ngicela ukuthi uZama uyena ozofika alichaze kahle isitori sakhe bafowethu. Ngicela ningasali bafowethu ke siye kuyena uZama simuzwe ukuthi uthini. Bafowethu usekhona uZama bafowethu. Sisi wami unjani? Ngiyaphila njani? Ngikhona sisi wami. Ngiyaphila. Sesihambe safika mama. Yeah. Ngisacela ubingele ababukeli mese ubalandisa ngesitori sakho ngoba ngithandanga ukuthi ngibaxoxele mina mhlawumbe ngigcina sengisibeka ngendlela e-wrong isitori kuba ngathi sizasiphambanisa. Yebo, sanibona ababukeli, igama lami nguzama. Ngibhalele ehlelweni, nginesifiso sokutshela i-ex yami ukuthi hhayi ngiyeke ngalokhu ingilandela njengoba sesahlukana ngijole naye 5 years. Asisajoli-ke manje uyangihlupha ulokhane engilandela and ngifuna ukumtshela ukuthi ngijola nomuntu and umuntu engijola naye manje ubaba wakhe. Ubaba wakhe ngahlangana naye ku-Facebook, sajola ngicathi bese sina 3 months ngithola ukuthi uwubaba wakhe ngoba ngangena ey'thombeni ngabona ama-family photo mengithi ngibuze-ke kubaba ukuthi lo mfana ngiyamazi ukuba asho kathi undodana kodwa ubaba ngingamchazeli ukuthi undodana ngimazi kanjani. Manje ngifisa ukumtshena ukuthi akahlukane nami phansi, azi futhi ukuthi ngiqhubekile nempilo ngijola nobaba wakhe and ubaba wakhe ufuna ukungilobola manje. Angiyeke nje phansi iyona into engifuna ukumtshena yona. Uhlukane nini nomfana? Umfana sinonyaka manje singajoli, sinonyaka but nje ulokhu engilandelela uyangi-stalk-a ku-Facebook, uyafika ngasekhaya nje. Manje nje ngifuna ukuthi aphume empilweni yami, azi neqiniso ukuthi ngijola nobaba wakhe ngoba ubaba wakhe noma njengoba ngifunda nje manje ngifundiswa yena ngenzela yonke into nje, ufuna ukungilobola futhi. Ima-ke lo baba akanaye nomama yena emakhaya kanjani into yini? Unaye umama kodwa uma ngitshela ubaba uthi bakwi-process ye-divorce, bazodivosa njengoba efuna ukwenza mina unkosikazi manje. Abantu abahlukanayo vele abazohlukana but ukhona umama. Hhayi uma ucabanga lo muntu lo i-ex yakho meyizwa lezi ndaba izophatheka kanjani and yona iwumuntu kanjani mhlambe? Njengoba nithandana naye for 5 years ngicela ukuthi uyayazi ukuthi umuntu kanjani. Unesikhwele kakhulu, uyashaya nje ukubekana isandla and uma uphumile endlini ufuna ukuthi ubuye ngalesi sikhathi akutshela ngaso ukuthi ubuye ngaso nami bese ngaphezu amandla bengeke ngikwazi ukumele ukuthi ngiphile leyo mpilo ekanjalo. Unodlame nje unodlame. Yini wena sisi iyagcina ukuthi iyadala ukuthi ugcine senihlukana naye? Ikona lokhu kokuhlukumeza nje akade kwenza-ke and-ke ngithe sengithola ubaba wakhe ungenzela yonke into vele nje angishodi ngalutho, ngiswele lutho. Ima-ke ubaba wakhe ingoba umthanda noma mhlambe uthanda izinto akwenzela zona? Hhayi ngiyamthanda ubaba wakhe, ngiyamthanda. Mengingabuze mhlambe ngikubuze okunye okuseceleni nje, mhlawumbe ungathi uyaqhathanisa ubaba nengane ukuthi ubani obe-good mhlawumbe ngasekamereni? Hhayi ubaba u-good, ubaba u-2 ngingasho ukuthi bobabili, bobabili ukuthi ubaba impatho yakhe-ke inkulu kakhulu nje ngiphethe kahle. Ubaba noma e-good sekuyabhusta nay'mpatho. Yebo. Babukeli ngicela nithi niyazizwela usisi indlela abeka ngayo bafowethu. Udaba olunzimana lona impela ngoba asimazi ubhuti metshelwa lolu daba uzo-act-a kanjani. Uwumuntu njengoba esho ukuthi uwumuntu ohlumizanayo. So ake sithembe ukuthi mhlambe uzothi memtshela akwazi ukulentosa, akwazi ukwamukela ngendlela azobe echazeleka ngayo. Ake singene ngaphakathi bafowethu sisegeyithini lomqashi wakhe yena umfana la sizobheka yena.
Ngiyabonga bafowethu, ake sihambe siye ngaphakathi ke siyomubuza ukuthi uthini umfana. Siyabonga babukeni. Bafowethu ngiphinde ngibingelele balandeli Sibani Media. Sesifikile bafowethu, uLindani nangu uhloniphile weza kuthina. Nozama bafowethu. Bhuti uLindani unjani mfowethu? Ngiyaphila baba njani? Ngikhona nami. Ayisikhona. Umama ngabe uyamazi? Yebo ngiyamazi kahle. Umazi lapho. Bekuwumuntu ekade ngithandana naye. Isikhashana nje impela sibe sithi ukuba kude impela. Kwakuthi umuntu esingaboni naye ngasolinye sagcina sixabana ke. Kodwa umuntu ebengisamncenge nginethemba lokuthi sisobuyelana. Mhlawumbe uma ungangidlalela nje mhlawumbe yini eyidala mhlawumbe ngigcine senixabana. Mfowethu uyazi ukuthi mesisebasha abantu nabo besimame banezinto abayithandayo ungakwazi ukuyimela uma ungena litoho nanokuthi sibuye siyiphuzele singabuyi yabo. Kuba izathu eziningi nje sithanda namantombazane. Ngonayo useyintombazane entsha. Umuntu othanda izinto. Kwesinye isikhathi nami ngibuye ngakwazi ukumnikeza izinto azobuya ayihambela athi uhamba nabangani bakhe mebuya ngingakukholwa lokho sibe nokuxabana. So kwagcina ukuthi manje lento siqhelelanisa nje. Akusekho ukujabula maybe umuntu uthi uyafika endlini sengizohlezi ngimbuza ukuthi uphuma phi wena. Yabo kade uhambe nobani kade uyephi noma ngathiwa kade uhambe nabangani bakhe. So kwagcina ukuthi siyahlukana ke noma ebamba ikhona ngiba nenkinga. Manje yakhala uthi ubumhlukumeza. Phela mfethu singasho kanjalo ukuthi ikona ukumhlukumeza lokho umuntu wesimama. Umbeka nesandla. Hayi bengeyinto engajwayele ukwenzeka njalo kona kuyenzeka ngiphuzile mfethu. Kodwa bengavi kuyinto eyenzeka njalo. Uyazi ukuthi kuyicala ukuhlukumeza umuntu wesifazane? Yebo ngiyakwazi. Bongasabi ukuthi mhlawumbe ungaboshwa ugwetshwe futhi. Bengisaba mfethu kodwa bengeqo ukudini. Ngiyamthanda mfethu. Ngiyamthanda uzama. Yini uma udiniwe mfethu ungamshiya umuntu wakho? Okungcono uzumbone ngakusasa ngwazi ugcina nawe usukhipha amagama angekho right. Inkinga bafowethu bengelula. Hayi ukuthi bengithanda mfethu ukuthi kwenzeke lo kade kwenzeka bengakuthanda ukuthi kwenzeke. Kodwa bengeqiwe intukuntelo. Intukuthelo bingeqa kakhulu and mase ngidle namanzi amponjwana ngicine sengimbeka isandla. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami. Sisuzama. Yebo. Yebo. Nangu bhuti. Mhlawumbe ngicela umbingelela. Umtshela udaba esize ngalo. Yebo. Lindani uyaphila? Ngiyaphila zami njani? Ngiyaphila nami. Lindani ngibhalele lolu hlelo leli khona into engifuna ukukwazisa yona. Yakhumbula ngikutshela ukuthi senginomuntu engiphethe kahle. Yebo. Ngicela ukuthi uphume kumina. Bengifuna ukutshela lowo muntu ke lowo ubaba wakho. Lo okuzalayo. And uzongilobola nje. Awuphindi ubani? Ubaba wakho. Baba. Yebo. Ubaba uzala mina. Yebo uGumede. uGumede. Yebo. Umaze lapho uGumede. Njoba ngisho ukuthi nje sebudlelane naye. Ubaba wami. Yebo. Ngiyabuzama. Kunjalo nje. Ubaba. Aya ngiyikholwa ke lento ongitshela yona ukuthi ubaba umbona abona baba. Kuyikona Iqala lapho lento yakho ke ibawo imihlangano naphi lona. Sahlangana naye kuFacebook. Yini le? Angithi uyalibona kudlame leli kade ngikhuluma ngalo. Masama. Njengoba ubizela abantu namakhamera uzongitshela leyo nto ukuthi uthandana nobaba. Engabe uactor kanje bengeke ngikwazi ukuthi ngikutshele sisoba uthu ngoba wenza kanje. Uvela wenze kanje. Manje bengifuna ukutshela ukuthi nje usiyeke ngokuthula and useyinhlelo nje uthengi lo. Uyayizwa lento? Mfowethu ukangibhalela nami bese ngitshelile njengoba ngizofuna ukubuyela uma ungichazele kahle. Uhlangana naphi nobaba? Njengoba ngisho sahlangana kuFacebook. Facebook nobaba. Sinonyaka nje manje sizwana. Wena ke pho imali. Ubaba no Facebook. Madoda umuntu ngathi uyamazi. Uwazi ubaba wena ku Facebook naqomana wathandana naye. Konjalo nje. Manje ke nje ngicela ukuthi uya kulokho ngihlupha, uya kulokho ngifonela ngoba uyangistalka nje ngishintsha inamba ngazi usenyisuka uyithatha phi inamba yami ngibona usungifonela. Wazi kanjani mina ngizalokho Gumede? Njoba ngisho nje ukuthi ngabona izithombe efonini yakhe ngase ngabuza ngoba ngiyakwazi ukuthi umfana lona wasiwachaza ukuthi uyindodana yakhe ngathola kanjalo. Angizwa mina lento ukuthi ayingeke ithi wena uyadlala mhlambe noma yini. Iqiniso.
wena uthandana nobaba. Yebo, njengoba ngifunda nje esikoleni ngikhokhela yena. Ngingenzela yonke into nje. Futhi ngiyamthanda nawe uyangithanda manje. Naye akazi ukuthi mina nawe besijula. Futhi ngokufisa kwami ngathi angangazi. Isona sicelo sami ke leso kuwena. Lento yakho mina ngizwa zama lento. Angizwa ngempela ayingihlali kahle. Ayingihlali ngoba mina kade ngikhuluma nawe kulamasonto amabili njengomuntu kade enethemba lokuthi mina nawe khona sokulungisa. Hayi ayikho into esazolunga le ndaba. Nihlangana kuFacebook. Hayi ayikho into esazolunga. Ayikho. Ayingeke. Mina ngizwa lento. Uyamthanda ubaba? Ngiyamthanda kakhulu. Ngiyamthanda. Yenzeke kanjani lento? Ngicela ukungichazela. Ngiyabona ukuthi Facebook okay. Wangena kuFacebook akungitshele lapho nje. Mhlawumbe khona into engizoyizwa. Saxoxa selobe sixoxa nje kuhamba isikhathi silobe sikhuluma sagcina siplana indaba ukuthi sesiyabonana ke sahlangana kanti vele nami ngisaneyinkinga nayo ngaleso sikhathi. Nozama mhlambe vanivanga naxoxa nithulwane kanjani ku Facebook noGumede ngicela ukuthi ubafu ubuza into kanjalo. Uyena ubaba wangisendele invite ku Facebook. Ubaba wayekushela kuFacebook. Salokho sikhuluma ke sikhuluma. Yini kangaka le ubaba eyenza ukuthi uzuqhoma ikhehla. Waphela ubaba ke umuntu omusha. Ngiyavuma lokho uthando lwakhe benginika lona. Uthando lakhe la kwenza ukuthi uthanda. Manake zama. Mothi uthando lwakhe. Uthando uthole kanjani ningathandani? Phela ngimnikezile ithuba ngoba kade ecela nje ukuthi ngimnikeze ithuba, ngamnikeza ithuba ngabona futhi ukuthi hayi ungiphatha kangcono kunawe. Ingakho ke ngisho ukuthi ngicela ukuthi uhluke. Njengokuthi ungenzela yonke into. Wena lo ohlulekayo ungenzela. Wena ubungenzela yona. Wena sithandana yini obungenzela yona? Yini mina bengakwenza? Sithandana ngoba mina bengisho kade ngihamba ngiyohola iqolo bekumina ngibuye ngithengele wena izinto leyo mali. Wena uhlala uthi deke endlini. Ungahlali kwathi. Ngicela ngo350 ngoba nibuhamba uthola amatoho hamba usebenza uthola imali ebhekile ubuye ngenzile uthamba uphuza utshwala ubuye ulisane nami ubaba wakhe akayenzi yonke leyo nto nginalokho uyena enginikeza imali Ngibusama manje nje bandla ngicela ukuthi bandla usiyeke nje ngokuthula usiye bengithatha kuyena imali baba bengithatha kuyena ufike ngithi kuwena yahlanya wena ekhanda. Angazi ke ukuthi ngizwa ngawe Ayekho umuntu ongenza leyo nto. Uyagula ekhanda. Kunjalo nje. Mina nihleli ke nobaba yini? Manje angazi ke noma ungakwazi ukusinika izibusiso ngamanje ucanga ukuze ekhaya. Kuna impela lo muntu wesibona. Izibusiso eziqhamba kumina ukuthi ushade nobaba. Angabe ngicela kufanele mina ngicela nokuthi futhi angazi ukuthi sisake ngajola nawe. Angatholi. Yilesi sibusiso sifunayo. Hayi ke ntombi akuzokwenzeka kanjalo. Angazi. Isifiso sakho asizokwenza ngale ndlela ofisa ngayo. Akuzokwenzeka kanjalo. Utsho wena yonke ngesikhathi unezimali unani uyaphuma nabangani bakho lonto uzenzele ubaba. Yebo. Usuke waya emzini kama. Sengaya. Wangena. Sengangena. Hayi ngeke mina kusazoke kungithatha isikhathi ukuthi lento ingene emqondweni. Hayi angizwa mina lento ishoyo. Asikho nesidingo sokuthi kufanele uzuthatha isikhathi nje wena nje phuma kumina ukhohlwe mina. Phela nje ngiqhubeke nempilo yami. Lokho kukhohlwa yona khohlwa yikona ke wena. Angazi. Lokho ngeke kwenzeke ke lokho ngeke ngikhohlwe wena manje angizwa ukhohlwa wena manje. Lokho kukhohlwe nje. Ema-ke bafuza umisa kanjani ngoba phela uyachaza uzama ukuthi nobaba wakho ufuna ukuvela kubo. And iprocess ye divorce noma wakho ngathi iyaqhubeka. Hayi phela ubaba umefuna ukwenza izinto kanjalo kuzofanele ukuthi kubize umndeni. Kwazi ukuthi uzama kwakuyintombi yami njengoba isithandana nobaba. Ayikho phela into kuzofanele ifihle yonke nobaba nayo ayinankinga. Ngifuna ukuyovela kuba kazama. Asikho isidingo sokuthi imelazi, asikho isidingo. Vela asinayo ngisho ingane nawe asikho isidingo sokuthi azi. Nozama mina ngokubona kwami bokofazi. Baba kamfowethu. Baba baningi ngabo wena ngikutshela ngisona ngiyeke. Ngaba uthi lombodlile wena. Jwayela kabi. Ngendlela engibona ngafazi ubaba kaBhuti. Ekugcineni mesethola usuphakathi emindweni wakho ophatheka kanjani?
Ukuthi angazi ukwazi kwakhe mhlawumbe angashintsha umqondo engaseze ngisho ekhaya angisho ukuthi ngizomluza phela mengase azi. Ngicela ikona Nginovalo okungcono ikona nje. okungcono umluze kuse-early noba umluzi usuyitshena usuhlele emzini wakho. Mina ngeke ngikwazi ukumluza ngento engenasidingo ngoba phela ayinasidingo nje lento eshiwo Lindane nje uLindane phela asabalekile kangaka empilweni yami. Lindani, Ngalesi time bank ngihlala lapho bengingabalekile. Lindani. Izinto engikwenzele zona wena ungazongisanganela wena ngitshela ukuthi angibalekile. Nangu umama ecela kuwena ukuthi Ngicela ucela ngihlanyele ngitshela ukuthi angibalekile ngoba naku usudidwe imali kababa uzongitshela ukuthi angibalekile. Yena ngizoba unkosikazi wakhe njengoba ngisho nje. Uyahlanya. Unkosikazi waba ngifile uyahlanya wena. Sobona. Emva kwaleyo meeting mhlawumbe unkosikazi wakusozwa unkosikazi wababa wena uyahlanya wena ubumfazi wami. manje ke bhuti mhlawumbe ungachazela mina nje ngoba ubaba wakho umuntu kanjani ngizwe ukuthi usekhulile kodwa manje ngiyaxayithi ukuthi umuntu okhulile angakusesela kanjani umuntu wakho yabona ungichazela ubaba wakho mhlawumbe ungibeke isithombeni. Mina ngiyadideka bengingazi nanokuthi ubaba no Facebook zonke lezo zinto. Angiyazi indoda mina mfowethu ngumuntu ongahlali ekhaya. Okade ayihambela ekhaya ifunela amatoho so ngihamba ngeyiqashela eli nje indaba yasekhaya ngaphuma kuyona angiyazi. So ubaba umuntu esixhuma nayo nje kahle mbo. Uyindoda engimaziyo ngokuganga ukuthi ugangile. Kona ngokuganga ugangile kodwa uFacebook bengingamazi ukuthi usenawo uFacebook usengahlangana naye kuFacebook. Umuntu esimamashele kuFacebook. Akukona abantu besimama ngiyazi ukuthi uyabathanda anginankinga ke nalokho. Akungiphazamisi kugcina ukuthi ubudlelwane bakhe benoma bejabulile ubuyathola ngale eceleni. Ayi Mrs Thuzolo bola ingane engaka futhi kwakuyintombi yami angiyazi mina leyo nto. Manje uzomisa kanjani ke wena ngoba phela uyacela umamncane wakho? Ayiyeni mamncane wami bafo. Cha ex yakho mamncane iyacela ukuthi angazi ubaba wakho ukuthi wena benijola naye. Futhi uphinde wena ungamtsheli ubaba wakho ukuthi bojola noma mncane wakho. Kube into iphela phansi kuyini. Mase uyaphinda futhi wena uphume empilweni yakhe. Ungabisamfonela ungabe senza lutho nje. Yazama mhlawumbe bengenzeka ngiphume empilweni yakho. Bekunale ithuba lokuthi ngiphume. Kodwa manje umvuka ukuthi wena usuqoma ubaba uyoba umfazi kababa. Angisaboni ukuthi kuzokwenza ukuthi ngiphume empilweni yakho. Wena ungenza kanjani ukuthi umuntu omthanda umbone zonke izinsuku kuyena umbizo ngoma omncane okade umbatha naye. Angiboni ukuthi kuzoba kulula kumina lokho. Ngisho ngathiwa ngiyathanda ukuphuma empilweni yakho. Kodwa manje angiboni ukuthi sekulula. Ibuke nawe lento. Kuzomela ukuthi uyifundise ukuthi Ayikho into engizoyifundisa yona. Kuzofanele ukuthi lento izokwenziwa kuhlanganiswa meeting. Kahle wena bafo. Yingoba samthanda noma usebenzisa umona. Mina angikufakazela ukuthi uyamthanda. Uthe wena bozohlukana naye. Kodwa ngeke usakwazi ukuhlukana naye manje ngoba usezoshada ubaba wakho manje. Sho njalo. Shuthi sekuwumona manje. Akusewona umona ukuthi manje sengizobe ngimbona zonke izinsuku. Ukumbona zonke izinsuku. Uma ngifikile ekhaya nginomndeni ngiyambona. Manake. Ukumbona zonke izinsuku umuphi umehluko ozoba khona ngoba phela kade umoya lomuntu ephangi wakho. Ayikho into obuyenza noma mhlawumbe ubuyikhuluma kuzame ekhombisa ukuthi nekusasa naye angaze ngimuzwe esho njalo. Iziningabe izinto zami ngimthembisa zona. Ngaphandle futhi nezinto bafo hayi ukuthi nje nami ngisilwane iziningabe lo mntwana izinto engibenzele zona. Ngaphandle kwa350 kupho kunye ngaphandle kwa350. Imali kade ngiyiphanda benginikeza yena. Uzamade esho phangi wakho nje uthi wena bothola amatoho uhambe uyophuza ungamnikezi lutho. Imalini mina bengiphuza imali encane kabi mina mfethu. Bengaphuzi ngisho imali eqe ku200 mina. Angiphuzi ukukhuluma amanga. Iyiphi imali ebukunginike yona? Musu ukuqamba amanga. Yazi mina wena sambudla kanjani imali yami? Akekho umuntu odedla imali yami njenganawe. Buyidla imali yami wena. Ngitshela. Buyidla imali yami. Mekade ngixoxa uDaku kuba kade thatha imali yami. Awungitshele nje ukuthi 10 years awunamaplani. Awunamaplani ngami ayikho nje into ukukhulumayo inqubekela phambili. Buka nje babakhe isikhathi esincane kanjani kodwa uze ekhaya. Uyisahluleki nje sendoda nje uhlulekile. Isifebe singenangqondo. Uhlulekile nje uyisahluleki nje sendoda. Ongabona ungalala nengane. Aphinda azolala nobaba. Isifebe singenangqondo awunasimilo. Ungiphethe kahle. Okusalayo ungiphethe kahle. Ungiphethe kahle. Wena awunamaplani wena. Yini? Kuningi njengoba ngifunda nje esikoleni ngikhokhelo yena. Kuningi. Uyagula wena. Uyahlala. Uzongakhela ngisho nomuzi wami othi mina ngoba ngeke ngiyolala emzini wama wakho. Imake mama ngeke ngakubuza ngendaba sekamereni. Hayi wamncoma ubaba ukuthi hayi naye be best. Futhi uba u50-50 nendoda. Ngoba phela ubaba usemdala indodana encane.
yini indodana ulalile nanobaba kanti hayi uyalala kanti futhi ulalile umuntu nanobaba wami isilima umuntu wami isiphukuphuku wena umyeni wami sima sangempela sihlama sesifebe okay ilungile phela wena uyisahluleki nje sendoda bhuti wami ngicela wehlisa umoya Ungizofisa abantu bamakamera ungihlaze kanjena. no bhuti wami ungamshaya umuntu esifazane Usulwa yini ukungitshela leyo? Wenza kanjeni ngakho ngimiyekile wenza kanje babakha akangithinti ngesandla mina Cha uyajwayela wena. Jwayelana kabi ngitshela. Ungiphethe kahle. Amasimba ngale nto yenzayo. Ngijwayela kabi. emake siswami Ayikho into okuphethe kahle yabona ngifuna ukukutshela mina futhi. Leyo nto leyo ayishoyo lo yokuthi uzoshada nobaba. Ngeke ashade ngaba ngakhona i-meeting. Kusazoba ne-meeting ezoba khona. sacela siqhubeke siswami yebo bengisabuza ukuthi ubhuti mhlambe azoba 50-50 nobaba wakhe semdala yini mhlambe lade lekha khona ubhuti wakhe bhuti uba ulindani hayi embedeni anankinga uright embedeni kuphela nje impatho ulindane anayo njengoba ngichaza nje ulindane ubekana isandla ushayelana imithetho nje awukhuleki nje kuseduze kwalindane kakhulukazi mengabe iphuzile cha ukwalentozo ukwa lapha lusibhalele khona kwi-email uveze no ukuthi ulindane ubenziswa kwenkomo bengifuna ungicacisele lapho ukuthi wenziswa kwenkomo kanjani angiqondi kahle ngoba phela inkomo ngazi ukuthi Ngiziswa univa kwenkomo kanjani? igibele phezukwenye angiqondi kahle lapho lengifuna ucacisela khona ukuthi ulindane kubla mhlambe benza kanjani usho kanjani but mhlambe ulapho kade usitena khona uyakuhlukumeza ukuthi ulindani uva gibele phezukwakho ngane mhlambe yebo mhlambe akho romance into kanjani Akho romance? hey Uyahlanya. Ulenkani vele mefika nje nephuzile nje Khona gumule mfana omncane akangithinti nje ongayazi angithinti nje khona awuyenzi uyayenza yini uyahlanya, uyazelaphi ngenzani? awuyenzi Bengikhipha iplambu yebo uyashutheka nje wena kuphela awuyenzi babakho uyayenza Ubona ukuthi ubaba wazi i-romance ngaphezu kwami. unakho nje uyayenza ngaphezulu kwakho unakho nje Cha ngempela umuyisifebe awunamqondo. kulungile muthi Ubaba wenza i-romance ngaphezu kwami. ngaphezu kwakho ngiyakutshela iqiniso ngaphezu Njengenkomo. kwakho yebo Ngifuna ukuhlaba. awukwazi Hayi cha ihlazo lelo ngitshela lona kodwa uyahlanya wena. kulungile kimi ngihlala Ubaba usho ukuthi ubaba ubhebha ngaphezu kwami. kakhulu Hayi kulungile. Hayi angiyezwa. bhuti ulindani angazi mfowethu noma ngathi ehlisa umoya wamukela isimo njengoba sinjalo mfowethu ngoba kahle kahle nawe uyabona ukuthi lento yenu ngeke isandawo Nayo lento yakhe nobaba ngeke yendawo. akuso wena sobona ke Emva komndeni, emva komhlangano womndeni. Ngeke iziyendawo. angathi kuzomiswa yini ngingeyilutho ngisho nawe anginangane nawe angena unkosikazi wakhe bekuyijolwanelwa nje wena ke uzomisa izinto ke wena uzomisa izinto ke nje ngabe nje wedwa hawu uyajabula ukuthi wena dulala nami. hawu uyajabula kusho ukuthini lokho Yonke into engavalwa. kusho uyi-ex phela sengidlulile kuwena Udlule nganeni? Udlule nganeni wena? Istep bisokuthi ufinyelele kubaba. Awujwayela. manje zama ake ngibuzeke la mama ake ngithi mhlawumbe senishadileke nobaba nayi ex yakhe ikhona ex ngane uzothini mombiza lindani mntanami noma uzothini usuke phela ekuthini magcini usazoba ingane yami phela ngoba ngishade nobabakhe usazoba ingane yami kumele angihloniphe nguma Cha bafole into ayenza umqondo sokuma uyamuzwa. mncane wakhe Awucabangi wena la akukho lutho ku-empty. angazi ke mina ngilandela U-empty. injabulo la ingakho Ulandela imali la ikhona, ulandela imali. wena ayikho Ulandela imali. Wazi ukuthi ubaba usezoshona uthathe imali, ulandela imali. lokho na Ulandela lindani amafa kababa. usumbalela insuku Ulandela amafa. Uyilento engenawo isihlebe singenamqondo. ima wena lindani uzokumukela kanjani ukuthi esekini uzama uzokwazi ukuthi ma Ayikho into ekuzoyamukela. Azoya ngisho ekhaya. Ayizokwenzeka nje leyo nto izovalwa ngestembu esiblue. Ayizokwenzeka. Azoya lo lapho. imali uma ukuthi ubaba wakho yena uyavuma ke uthi uzomakhela umuzi wakhe ngaphandle Ubaba uzovuma ukumakela umuzi wakhe ngaphandle. Leyo nto ayizokwenzeka bafo. Emva kwemeeting yomndeni ayizokwenzeka emva ubaba wakhe mina ubaba wakho uzwa mina ke ngikutshele uzwa mina ubaba wakho ubaba wakho. njengoba ngikutshela nje Ayikho ngahlanya wena. Ayizokwenzeka leyo nto. Bewuzushade wena. akwena phela lindani ozolobola ubaba wakho ozolobola hayi wena Ngizoyisho yonke lento emndeni libelala nami. Iminyaka elala nami. ulalile nawe wena wahluleka wena so wasethola umuntu ku Facebook me check ubaba wakho loyo wena ngalihlulekile
Why ungamnikeza i-chance ke le happy khona? Isandla ngeke uze ube Akho change happiness la. Akho change happiness. Maye ufuna naye angajabuli. Akho change happiness. Ajabule nobaba. Ayo angafika le mina ujabule egcekeni lasekhaya. Ayenze umqondo lo. Cha akwenzekile bengazi ukuthi ubaba wakho uthole naye emva kwalokho. Seyazi ke manje uthi ubaba. Zama kube wawazi ukuthi ubaba kalindana ozokwenza. Uyazi ukuthi ubaba. Mangangeke ngijole nayo. Suyazi ke manje na la enhlizweni yakho mina ukuthi awuyena usathane akusho into ethize phela manje ngoba sesiqalile. Wisipoki konke intombazane ngathatha u350 umfana zonke inyanga. Uzobe khona ngisho emshadweni wami. Ubekuphuca Lindani. Isipoki lesi. Ubekuphuca u350 Lindani. Cha nginiyona lokuhlala ecomplain. Ekhalaza. Efuna izinto, enze izinto. Ungaphuca ibhube selinje bhuti, njengoba ulibona nje lebhube. Cha nami ngiyamangala ukuthi bongamphuca kanjani. Ngenzo kanjani. wena uthi ngibe ngibhubesi. Wena ngeke uze umthole futhi umuntu wena. Yakulungile mengamthola umuntu nje le nje wena. Wena le nje wena akangisayifuni ngisho ekhaya. Ngezi ngisho ekhaya. Wenja wena ayikho into engizoyikhothama kuyona. Ayikho into engizoyikhothama kuwena. Ngizokhothama ni kuwena mina. Ngizobona. Joyela kapha. Shiya phansi futhi nina la. Asuyahamba Lindani. Hayi ngeke madoda, hayi. Ayikho lento. Ngeke ngizongitshela umuntu wesimama ekhaya. Leyo meeting izokwenzeka Ntombo uthanda ungathandi. Okay, lungile. No. Ngisacela ngitshela ki mic bot. Ngiyabonga mfowethu. Sisuzama. Nangu Lindani esiduba mfowethu. Manje somisa kanjani? Hayi kulungile ke indaba ye-meeting la khuluma ngayo noma ingenzeka akunankinga. Sengiyobona ke masethola ubaba ukuthi uzoreacta kanjani ukuthi bengifihlile ukuthi bengitshela nondodana wakhe. Yeah nami lo kade ngikuphasisa okungcono mfethu ungathi usuyitshena usuku enjabulweni. Akuphendukele ubaba usungaphakathi emendweni wakho. Ngcono into ivele kuseyimanje. Yebo. Yabo. Wana uyasho ukuthi kwenzeka iphutha wawungazi. Hayi ngangazi ngempela. Aha. Yebo. Mhlambe ngamafuphi ungathini babukeli besibani media ephutheni ongene kulona nentadenziwa uLindani for kubantu besifazana abahlukunyezwa abantu abathandana nabo. Ngingathi mina kosisi la ngaphandle ngiyacela ukuthi nisheshe niphume ebudlelaneni obunesandla phakathi ningavumeli ukuhlukunyezwa umuntu wesilisa ngoba ungagcina usushonile ekugcineni vele umyeke nje umuntu impama nje yodwa nje ayixoxisi nje iphuma kuyena lo muntu lo. Ngasho njalo. Bafowethu ngicanthi nyamuzwa uzama bafowethu. Ubekezelile uzama ngicanthi mzule nani uyakhala ukuthi ubephila impilo yenkomo nani yazi ke inkomo iphila kanjani. Kusho ukuthi bephila impilo yezilwane. Lezi izilwane ngicanthi nazo ziphila mhlawumbe impilo engcono kusho ukuthi naladi impilo uzama. Nani nimbonile uLindani indlela ayiyona uyibhubesi naphangi kwami. Kusho ukuthi ikona ukuthi umleni umzimba nomncane naka akakwazi uku-overpower kodwa nje uyambona ukuthi nawe uyibhubesi. Bafowethu njobe esho uzama bantu besifazane. Ungayibekezeleli lutho. Ukubekezelela ilutho kwakho ophela 20 years lokuthi hayi egcineni uzobona ukuthi ayikho into engihlalele la. Uhlalela ukushawa, uhlalela ukulalo, uhlalela u350 nje wade nikezwe u350. Yini ongayenza ngo350? Futhi ngime ngendlela engibona ngayo ukuthi uzama umuntu ade ethenga ukudla la. Bafowethu besibani meet. Bafowethu umsebenzi mningi kakhulu. Bafowethu nje wathi skip inamba bafowethu ngiyacela. Khona abantu abafonayo bedlala. Inamba sikhipha isogogo abasemakhaya bafethu khona abantu abathandayo ukuthi sibasize so abangakwazi uku-emaila njana abantu abadala so manje khona umuntu okufonela edlala kutshena isitori sibona ukuthi asikho aphinda afone futhi afona ngesemnamba useshe enye into futhi obona ukuthi lo muntu unesikhathi sokudlala kanti thina asive ngoba nasifuna ukudlala sifuna ukusiza abantu abaxakekile ningakhohlwa bafethu ukulike nisifollowe ama message bafethu siyawathanda ngwathanda ngokuthi asiphilisa ubonga wamkhize lo bafowethu isibani minde seni sabandawanye bafowethu ngisathi shelele